Wengane ukuthi impela sibona lapha ke izindaba ke ezingekho zinhle kudla ke emhlabeni ke umsakazi woKhozi FM uZanele Mbokazi. Lezi ndaba ke wengane ukuthi impela ke zidalo lapha ke umyeni wakhe ke uBishop Mpendulo Nkambule. Kodwa pha masike ngikhuluma aba wengane ukuthi impela ke sinibingelele. Kuyona ke mboso sethi MTV sithi nje masaqhamukana ke nechannel akwenze kulungile. Uciphize usubscribe na notification bell cause uthola zonke izindaba eshishayo nazo ezitrendayo. Ke wengane ukuthi impela lapha siniphathele izindaba ezingekho zinhle neze kudlula ke emhlabeni kumsakazi woKhozi FM uZanele Mbokazi. Kanti ke imibiko wengane zakwethu ize ke nomyeni wakhe ke uBishop Mpendulo Nkambule. Sokhumbula ke wengane ukuthi yana kuZanele Mbokazi ke ukwahlaselwa ke isifo ke somdlavuza nasike samenza ke walala ke esibhedlela. Kanti ke wengane ukuthi impela manje sikakhumbula nje ukuhle kwenza oyena kuZanele Mbokazi njengoba ke sazi ukuthi uyena ke ngumsunguli wama-Crown Gospel Music Award. Bafuthi impela ke zinjalo ke izindaba ke besimphele zona nezingekho zinhle neze. Kodwa ke thina ke sembozo MTV sithi nje ake sehle ngobonde idibane yona ivideo elandelayo.